very important. Leli bhodlela leli, this is very very important ukuthi umuntu okathwala itshe akabe nalo leli bhodlela leli, ngoba abantu bamayeme bayaliphatha le bhodlela, abantu bathwala itshe bayaliphatha le bhodlela. Le bhodlela ngilinika umuntu omhlophe okhanya ngokwemali. Leso sigubhu ngisikhipha ngo50,000 rand. Bese ngizokhipha isigubhu esingesenalo ke le bhodlela lika Mathanda Imali. Umuntu lana othi babudokotela mina ngizama all out. I'm in forex, I'm doing this, I'm doing this, I'm doing this. But ngizama all out, ngidinga isigubhu esingilekelele. Nginesigubhu esithi uMathanda Imali. Ngisikhipha sona ngo30,000 rand. Bese kuzoba khona umuntu othi babudokotela angazi lapho kuwena ukuthi njobuye imalawe nje awunayo into yokudonsa, umsebenzi uyanhlinhla la. Ngimtshela ke lo muntu ngithi kuphi iqala, athi hayi ngise Carolina. Ngithi mina kuphi eCarolina manje? Yosongididisa manje. Athi hayi la eMpumalanga. Ngithi hayibu. Okay. Ufunani kehle message hayi babudokotela. Ngeke ngaya eMiddelburg kwenye inyanga engangizwe ngayo la ku social media. Hayi ishaya eceleni. And sengibuya nasesikhemelele ngifike ngashaya ama chocks lapha, imoto yami efika shaya ama shots, ngangazi le ndawo inamaphotho inama humps angaka, ngangidrive ebusuku nakhona ngathola inyanga lapha yangizama kodwa yakwenze. Mina ke umuntu onjalo ngimnika isigubhu ku20,000 rand, sithi siwumndawo leso sigubhu, sisebenza ngendlela yomndawo. Leso sigubhu usiphahlela ngokumndawo, siba nokhamba laso. Leso sigubhu sukuzoluluka uliphahla nje kodwa ukukhamba lamandawo engizobe ngikunika sona esokudonsa. Umuntu othi ufuna into yokudonsa su20,000. Bese kuzoba khona umuntu osaguqa eziko kodwa oyifunayo impilo, oyibonayo into uthi njengamanje kukhona kuzamayo. Bengithi ngiyambuza ukuphi, athi usewusister. Ngithi wenzani usister? Athi babudokotela ngiyasebenzela kodwa manje ngifuna ukubuyela ekhaya eQunu. Ngithi mina okay kulungile. Yini uyifuna? Athi ngifuna ungakhele isigubhu engakwazi ukuthi ngisebenzise but angiyifuni into ezizongisebenzisa kakhulu. Nginesigubhu esisibiza ukuthi umadlozana. Umadlozana ke umuntu ofuna ukusebenza ngedlozi lakhe kuphela. Njengamanje kunomuntu wase Stekspruit ose Rustenburg. Loya muntu loyana is a 8-hour drive from Stekspruit uya eRustenburg. Uyafuna ukuza kubabudokotela ukusuka eStekspruit uza kubabudokotela is 12 hours. Engisho ukuthi lo muntu ufuna azi ukuthi better ukuthi uvusana usuka straight eRustenburg uza kubabudokotela straight, ngoba ukuthi usazoqala ekhaya ushuthi uzothi 8 hours uphinde ushaye futhi omunye 6 hours u20 hours ozodrive, kanti uya eAustralia yini suka straight ke eRustenburg uza kubabudokotela. Ngifike ngikunika umadlozana, ngifike nginikeni umadlozana. Uma ngubeka phambi kwakho umadlozana isigubhu esisebenza ngedlozi kuphela. Asizifuni zonke lezinye izinto but sisebenza ngedlozi kuphela. Leso sigubhu ngisikhipha ngo20,000 rand. Kodwa lalela, awuzokwazi ukwenza ezinye izinto kumadlozana. Umadlozana uqondene nedlozi lakho ukuthi likwenzele lezi zinto lezi elingakwazi ukwenzeka zona ngoba laphazanyiswa.